ukusho kwakho uthi ngobaba wakhe bazalwane seniyabona kusho ukuthi sekhanjiwe iminyaka la kimi ayibonge uma sengizela amadodakazi angaka ayibonge inkosi amen sukukhanjiwe ke ngeminyaka bazalwane anike ngishayela izandla haleluya ngiyambonga uNkulunkulu ke bazalwane ngiyambingelela kumphathi ohlelo ngibingelele ke izintombi nezinsizwa ekuthiwe inkonzo yabo yabantu abasha ngicela ukubingelela bona kuphela bazalwane enkonzweni yabantu abasha bengithethelele kabanye abazalwane abasemuva omama nobaba kodwa nje ngithi ake ngibingelele nje izintombi nezinsizwa bazalwane futhi ngibona kunezinsizwa ezingaka ake nishayele izandla bazalwane entabeni ngingawaqhanika isibongo bazalwane useshilo ke undodakazi wami ubusi nginsizwa kodwa ke ukunya sengisigabele sobaba ngabe sengibaba bengitshela ugogo inhlezi nalapha emuva ukuthi ke uyabona anti sigugile wena sizocisha ufane nathi ngeminyaka yakho ngithi mina